uMengameli waseRussia ubevele ngohlelo lwezokuxhumana nge-internet kule ngqungquthela njengoba akhetha ukhoxa ukuyethamela siqu kulandela umyalelo wenkantolo yamazwe omhlaba owabe uthi iNingizimu Afrika kumele imbophe uma efika lapha. Ukhomba ngenjumbane ke amazwe asentshonalanga njengomsuka wempi eqhubekayo phakathi kwezwe lakhe neUkraine. Our actions in Ukraine are guided by only one thing, to put an end to the war that against people in Donbas. UMengameli uCyril Ramaphosa uzishayele ihlombe izincomo eziphakanyiswe kule ngqungquthela mayelana nezokuhwebelana kwamazwe. Uthi lokhu kuzocaba indlela yokuthi amazwe omhlaba agcine eselingana ngakwezomnotho. Uqhuqhuzele ukuthi kusetshenziswe kakhulu imali yamazwe ehlukene uma kuhwebelwana. We are concerned that the global financial and payment systems are increasingly being used as instruments of geopolitical contestation. Le ngqungquthela izophothulwa kusasa. Umbuzo osezindebeni zabantu abaningi uthi ke yini ngempela E-Brics lena? UVusizwe Langa usikhela phezulu ngomsuka walenhlangano. E-Brics inhlangano ehlanganisa iminotho yamazwe omhlaba iBrazil, Russia, India, China neSouth Africa. Okuchaza ukuthi uB umeli Brazil, uR ameli Russia, kuthi uI ameli India, uC ameli China bese kuthi uS amele iSouth Africa. E-Brics yasungulwa ngonyaka ka-2001. Wonke amazwe amahlanu ayingxenye ye-BRICS angamalungu e-G20 okuyinhlangano yamazwe angama-20 ominotho yawo iyakhula. I-BRIC khathi isungulwa inhloso yayo kwabe kungukwabelana ngamathuba otshalomali phakathi kwamazwe amane eyaqala nawo. Umhlangano wokuqala wongqongqoshe bezangaphandle bamazwe amane e-BRIC kwabe kuyiBrazil, Russia, India neChina wawuseNew York, eMelika ngoMandulo ka-2006. Kwabe seqala lapho-ke uchungechunge lemihlangano yosomaqhinga abalamazwe njengoba owesibili waba se-Russia mhla zili-16 kuNhlangulana ka-2009. Emva kwalomhlangano, lamazwe aveza isidingo sokuthi kube nemali lamazwe azohwebelana ngayo ukwehlisa ukukhonya kwedola laseMelika. Kwathi ngoNcwaba ka-2010, iNingizimu Afrika yaqala inhlelo zokungena ku-BRICS, kwathi mhla zingama-24 kuZibandlela wakhe u-2010, lelizwe lathola ubulungu obugcwele ku-BRIC yabe isiba uBRICS. NgoMbasa ka-2011, wayengumengameli wezwe uJacob Gedle Ihlekisa Zuma wathamela umhlangano wokuqala we-BRICS esanya eChina njengelungu eligcwele lalenhlangano. I-BRICS yakhiwe izinhlaka ezimbili. Lezi inhlaka yibhange iNew Development Bank eyaziwa ngeBRICS New Development Bank kanye ne-Contingent Reserve Arrangement yona eyisikhwama semali salamazwe nesingathi-ke isebenzisana-ke ne-IMF okuyi-International Monetary Fund. Amalungu e-BRICS aphosa isivivaneni saleli bhange imali engu-10 billion kanti-ke ikomkhulu layo liseShanghai eChina. Selokhu i-BRICS yasungulwa ayili-12 amazwe asebonise ugqozi lobulungu bayo. Kulamazwe khona iSaudi Arabia, United Arab Emirates, iGibhithe, Algeria, Argentina, Mexico kanye neNigeria. NgoNhlaba wanonyaka, iNingizimu Afrika ithola isenkingeni emehlweni amazwe asentshonalanga angahambisani nempi yase-Ukraine kanye namazwe ngaphansi kwe-BRICS. Yamemezela ukuthi angeke imbophe umengameli waseRussia uma eza emhlanganweni wamazwe e-BRICS oqhubekayo esentini eGoli, nakuba inkantolo yamazwe omhlaba i-ICC yayiyalele ukuthi-ke imbophe. Uthe ngoNtulukazi uVladimir Putin wamemezela ukuthi angeke eze siqu sakhe kulomhlangano njengoba namhlanje ethule inkulumo ngohlelo lokuxhumana nge-internet. Umhlangano we-14 we-BRICS wawusingethwe yiChina.